This program is not for the person under the age of 13. Lesi isitori sami. Nami bengazi ukuthi ngelinye ilanga ngiyongena enkingeni. Kodwa-ke yonke into yenzeka ngesizathu. Wemphemba. Yaba, Into mfisa ukutshela yona. khuluma nami phela musu ukukhiphipha. Hello. Woze chillers uze wedwa akube zikindi. Yazi bafo. Kumele ngihambe. Ngiye eChillers. Kuyaphuthuma. Ngizobuya Kuyaphuthuma? ngikubone. Chillers. Kuyaphuthuma. Hayi, okay webafu. Kulungile. Uyazi? Ngiyacabanga ukuthi usendleleni njengamanje. Sokuyisikhathi eside ndoda sakuboleka imali. Sokuyisikhathi sokuthi uyikhokhe manje. Sweet. Ngiyaxolisa. Ngizobuyisa imali yezwe. Ngicela ngibekezelele. Ngiyaxolisa bozwe. Sokuyisikhathi eside sikubolekile imali. Ngokubona manje. Ngokungenjalo sokuphambanisa nemvumo. Abafite bakhona. Ngiyaxolisa. Ngizobuyisa 1000 leyo. Hayi ngeke ubafaka sabuya. Oh. Uthe chilla. Bathi ngiqalaza.
Sundays are for lovers. Inwayi. Awukambi. Awusho. Thatha yona. Aw, school. So bantu benkunzi noma sithini uthole? Shawukin shit lapha. Ngeke bazobabona futhi. Yazini vele uligcine wena. Ya. Lona liseqopheleni eliphezulu. Hayi yabona wesikhulile sengigqoka njalo. Njalo angifake manje. Ngicela mfowethu yazi la ngisenkingeni angazi ukuthi ngimkhombeni uMphemba le video. Ey. Yabona Zakhele mfana yami. Inkinga le yathi ungaba ne-stick sweet yabona. Ngicela ukuthi umuncu ushade yakho. Hawu waphela inkinga mfethu. Ey. Lalela ke Zakhele mfana yami. Yabona usikhulu. Lo insizwa sikhonze kakhulu. Ngakho ke uMphemba kwamele ayibone le. Yazini ngicanga ukuthi ngive ngiye kusasa ngiyamkhomba uMphemba le video. Awayungavela uye manje. Vela uye manje nje uzomthola esashisa nje. Yazi angibone kumqondo omuhle lo. Hawu. Okay. Ngobani? Ngoba namhlanje ukufihla umfowabo. Oh. Okay. Hayi konqinisele. Qinisele. Yenzi sense. Azi mama yangitshela la ngathi ngiserious wena awufani imali. Awusho uthathe 1000. Yazi bafo. Ngifuna ukukusiza. Ngifuna ukubona i-future yakho i-right. Yenzi angisenze. Kahle bambulele ngesikole. Ngizobathola abantu abenzele. Ngizobathola. Mina ngiyafunga ngiyagomela phela zoboshapa ngikule nasehlozini ngiyoshwele siphimbo lami indlela lengivulele nokala ngithule mangikubeka mani kodwa ngeke ngivumele ukuhluleka mani ngibabuka lapha engikhuluma ngaphethe ngikubelutha ngizothola na angifuni ukukhuluma kakhulu phimbo lami ngikhulumele nabantu ubatshele behle semi Weva. Ucabanga wakho inkukhu yawusola umgqalazo? Awungeke khanda baba. Njengoba bese lapha emncobeni wakhe izolo. Angiyasithola nakancane. Ubonile bese ngikhala kanjani nawe uyakwazi uku-act. Ngeze basoshina kancane. Hayi nami bengiqala ukukhala kanjani. Ngikhihle sanani sini. Ya wena baba. Kwamele simnamathele uMphemba. Phela kuthiwa akhozi inyane lemvubu yadliwa zingwenya wacobisa izinto. Iphuzu lelo baba. Ave simnamathele khona manje. Zakhele kwenze njani? Mphemba, le daba libalekile kungcono sibonane singakhuluma efonini. Okay. Yazi nasenje. Asihlangane silidingide kahle lo daba. Ngoba ngathi libucayi mothi kumele sibonane. Zakhele uthe kunento ephuthumayo kumele siyikhulume yini? Akune video efana ngikhombise wena la family. Ive. Ya ivideo. Awuzama ukushesha mfowethu. Mphemba, into ebalekile mina ngikutshele yona. Asiqale zime kancane lezo ndaba kunevideo nisafuna ukubona. Mana ke Mphemba. Usho ukuthi le video ufuna ukuyibona lapho ibalekile for ukudlula indaba ngiphatha zona mayana ngofabhuti wakho. Mafasi ngisenzela sobe sikhuluma nale video ekibuza. Ukhuluma nale nsizwa. Kodwa Mphemba kubaleke ukuthi ukhombe le video.
Oh yazi sizosenza isikhathi sokukhuluma. Yini engizwayo ongitshela? Nginenamba la. Yomuntu othi uyazi ukuthi usikhulu ubulawo ba. Sesenze kanjani baba? Awuyibizi le namba. Uyibhala. The number that you have dialed does not exist. Mamlungu lale. The number that you have dialed does not exist. Ngenzeka ukuthi ngishawe emva kwendlela. Hello? Hey Mphem, it's been 3 days manje uzakhele wasowethu uzakuwena and kuzobe manje akabuyi. Hey bethi leya ngoma iyashisa phela. Ayikho. Akuse. Ya. Awu. Yazini. Baphemba. Angifakele le video. Just in case mayilahleka kuwe. Yazini umqondo right athi ngifike ngokusindela. And kune-video lapho engikufakele yona ku-WhatsApp. Ngiyathemba uzokuthokozela ukuyibona. Ngizongena manje WhatsApp. Amancane yosela. Kunevideo angifakele yona. Khona mqalisi. Yewula celemba. Ya. Hey kade ngihamba insizwa yakithi. Ngibhekana nalensizwa le uzakhele. Awukazi umcheck? Uzakhe udubule labafana bakaZulu. Fuck. Hayi ndoda usizile wayiqashula la ntwana. Phela basokusale kangaka ukuthi umphemba ayibone lapha. khona isicishe sabanje. Manje awusho. Siphi isibhamu? Azi ngi-out ngibulile. Uyahlanya wena. Ahamba usidlande manje doni. Phela wenze njani? Webhodi. Inamba wangisendela yona. Ayisebenzi. Gaxa ihlahleni. Oh, usho inamba. Sikwenzeka iphutha athi ngizama ukufaka lento. Ngifoni. Ayikho la. Ngishiye endlini. Inini na brother? Oh, Phemba. Phemba yixolisa kusiyona into ecabanga.
Hayi mfana kithi. Akukhoze nyana lemvubu ladliwa zingwenya kwacolisile. Selizwe lwafika lolu suku. Animbulelelani isikhulu. Mpemba ngiyaxolisa. Uyaxolisa. Sikhuluma manje intwana yami 6 feet under ground uzongitshela uxolisa wena. Uzongijwayela kabi wena. Uzongijwayela nje. Hayi Mpemba ngiyaxolisa. Dathi sidinga kuye nje 1000 lithi kuphela. Ngixolisa Mpemba. Uyaxolisa. Yazi ngiyaxolela vele usemncane. Sane future mfana. Yabona mina soze ngixolela. Unokwenza sure ukuthi ngushiya ubanda sana. Manje akusho. Sesiqedile. Cha, sesiqala. Siseze isiphetho. Seyindlela endlela. Oh. Yes, wena. Sondela la. No rush. Basho ukuthi woza. Come those. Was. Uzongizwa kanjani muhle? Woza sondela. Uze waba ku YouTube. Uze waba ku YouTube. Wenza kanjani manje? Uyayazi lento okuthiwa iSiyabonga Studios? Uyayazi? No, ungatatazeli ngeke ngiyithathe wena akangiwathatha ama-Android mina. Yes. Yabona-ke ngoba sengishilo angiwathatha ama-Android mina ngidila nama-iPhone. Hawu mfethu, ungayithathi ifoni yami. Nawu umuntu elokhu engibangela umsindo. Wena khona indlebe yashaya amaphoyisa yini? Angithi ngiyasho ngithi angiwathatha ama-Android. Yes. Wena nje ungangisiza ngakho ngokuphatha i-Android. Ukuthi ungiseshele lapho ke uSiyabonga Studios yabo. Ungifakele nje i-subscribe lapho. Yes, akusheshwe futhi. Ngithe khamduzo. Beka manje. Woza wena manje. Sesha la. Siyabonga Studios lapha. Akusheshwe phela bhuti, anginalanga lonke, yabona. Bangazi bathi sengibamba inkunzi kanti kodwa angibambe inkunzi, yabona. Ngizoyifunela nje i-subscribe mina mase ngiyihambela. Yabona. Ubhizi no-YouTube. Awuyifaki i-subscribe la. Yokulimaza. Ewe, utshele nabanye. Alright.